igama nguBlack Saint, igama lakhona kwi-industry lomculo, kwi-production, bese yena igama lakhe lempela uBayanda, if I'm not mistaken, wakavundla Charlestown. Okay, umsebenzi wakhe lona. Uma ngabe uthanda izocela ukuthi kena usicontacte sizokwazi ukuthi kuxhumanise naye. Sibonga kakhulu, yinhle kakhulu insimbi, nizwile ngigibela phezukwayo nje ngithi ukudlala ukuze ngidemonstrate phela ukuthi kena le nsimbi lena isebenza kanjani. Zinenge ke nezinye ke insimbi ayishayayo, hip hop, piano, afro pop nje. Uma kungukuthi uyasithanda lesandla lesi, xhumana nathi noma kanjani. Siyabonga kakhulu. Okwamanje ngicela ukuthi kena ngithi over to my guest, anibingelele bese naye anendlalela ukuthi kena nizolindelani kule podcast lena. Over to you, Mr. Ndaba. Sacela ukuthi kena ubathathe. Nginibingelele, nikhuluma no Dr. Umsokozo wakandaba. Ngize la ku KQ's Studio of Salvation Studios, KQ's production. Of Salvation, ne? It's KQ Records of Salvation KQ Records, Studio. Hayi yaphetha nje. Mina ngagcina kusay KQ's. Hayi sike yathu sathu transformer ngeyizathu calling. Calling. Yes. Calling. Yebo. I-calling ngoba vele I believe ukuthi seseku calling everything ethinta art, it's about calling, because awuzenzeli izinto ngendlela wena ozothi uzovuka ekseni nje usoqhamuka usozenza izinto. Everything coming from kwi-calling ile esi-strong kuyo. Mina I believe ukuthi we as Africans strong kuyo kakhulu. I-calling in everything we-calling is strong, because ingako namhlanje ugcwele izangoma, ugcwele wonke into nje ethinta imimoya. Hayi sibonga kakhulu ngokusindlalela lapho to bring more clarity. Okay, ngizocela nje ukuthi kena singene odabeni la namhlanje. Ngithanda ukuthi kena ulethe izeluleko kuma young artist nabanye asebakhulile. Nabo they are welcome. Naseba give upile ukuze bathi mebeqala babe ne new plan, new frame yokuthi kena frame of hope ukuthi kena basangaqhubekela phambili. Ngizothanda ukuthi kena engathi ungaqala from kwi-artist lingakazazi ukuthi li artist esabonwa nje ngabantu mhlambe esikoleni ukuthi kena cha yazi ugudi lapha esethatha naye amagqathu ukuthi kena ayiphesiwe lento abayibonayo kuye, and aya ngokuya aze afike e-studio, ma registration nezingqinamba eziba khona. Ngicela nje ukuthi kena nje usinikeze nje isithombe. Ake ngiqale la. U-artist maliselincane noma lisakhulu, ngizothi ukuquote kancane kimi. When I was young, bengumuntu othanda ukuthi mangabe efikile la eme khona azofika athola indawo yokuma ekhanda sekuduma ingoma soyajive akaboni yena ukuthi khona abambukayo ngaleso sikhathi ejive. Mayithola indawo yokuba ne-free space, ayitshela ukuthi akabona uyacula uyamemeza, maybe ulingisela elinye artist mhlawumbe lidumile ngaleso sikhathi, uyamemeza uyacula or wenza sort of izinto, akahlanye lowo mntwana. There's something ekuyi lowo mntwana loyo. Abantu abazali benza iphutha lokuthi bathi hey uyahlanya wena usibangela umsindo. Yenza kufuneka wena mzali uqala ukupick up lapho ubone ukuthi lo mntwana lo akasumuntu othanda kakhulu ibhola, akasumuntu othanda isport. Lo mntwana loyo ukuthi une calling ye art. So mawukhula umntwana ukhula naleyo nto leyo, angeke uNkulunkulu aza kunikeze italent bese ajike athi angelisebenza. Never give up noma ngabe i-age yakho isikuphi i-age yakho. Unga give up. Ngifuna ukukutshela ukuthi